because that's a Greek word. Jesus. The Common Testament is Greek, but Mount Tata ulubuyisa ngala we English lizothi the covenant. Hallelujah. So iBhayibheli ke njengoba hlukana kabili kune Old Testament, kune Old Covenant ne New Covenant. So ngamanye amazwi lesivumelano zonke zakhiwa ngesisekelo Oh segazi. Jesus. Because bekungeke asikho isivumelano lengekho igazi. So Hallelujah. there must be the blood. Oh Jesus. Then we will testify that we saw and we have touched Yes, Lord. in a tangible form Oh Jesus. a Hallelujah. covenant. Yes, Jesus. Amen. Hallelujah. Because there is no life covenant Nkosi yami. without the shed Hallelujah. of blood. Thank you, Lord Jesus. Amen. Yazi Fred ngisange ngisibonele ngathi umama ezodeta umntana. Ngase ngisibonele ngathi zibusisiwe ingane eyidete naturally. Amen. Ukuneyingane ezatetwa ngesiza. Amen. Ngizosho ukuthi ngani? Okay. Ngenxa yokuthi ngenkathi uthethe ingane uNkulunkulu kazamcolo ngenkathi uthethe ingane khona umuntu ozodeta lapha. Amen. Okay. Uma uthethe ingane uyiteta ngaphandle kwesikero kokumthetho. Usuke uyiteta ngokwemvelo ngithi. Elima uyithethe ingane ngokwemvelo akwenzeki ingane iphuma ingenalo igazi lika mama. Leli gazi lika mama ingane ephuma iyowashwa lona kusuke kuyisivumelano sempilo ephakathi kwengane nomama. enkulunkulu. That is why ayikho ingane ongayihlukanisa nonina. Ingahlukana ingane noyise kodwa hayi nonina. Hallelujah. Ngoba there is a covenant between the two. There is a Jesus. blood. Into yokuqala ingane eyizwayo emhlabeni mayifika igazi kamama. Hallelujah. Yes, Lord. That is why uma ama scientist engaqala enza ucwaningo kwingane mayizalwa kuma lungs emaphashweni engane nasemphimbo wengane isuke likhona igazi kamama. Nkosi Jesu. Hallelujah. Because ingane uma iphusha isuke ikhamisa ilwela ukuphuma trying to udonsa umoya trying to ukuthi ibe nestamina Oh, to Jesus. push, but bese kuba ukuthi there is blood all over because kusuke kwenzeka iprocess. But Hallelujah. leyo process leyo kukhandeka isivumelwano between the two people, Oh, umama Jesus. nengane. That is why you cannot separate the two. Hallelujah. Uyinkinga mawuhlukana noma wakho mawusothi uma wakho uyinkinga nje. I don't understand a person who can hate uma wakhe. Hey, Jesus. Ngoba uma wakhe ngaba wrong kodwa akulula ukuthi umzonde. Because phela babuye beflope nabo mama. Ubona bona umama uyaflopa manje uyaxombukela into la ngafana aqombukele. Niyabazi moso mama niyabazi. But akuvumi uhlukane naye ngoba you have a covenant umbamba Jesus. ubambelela noma ubona ukuthi mama uyaphazama umbambe. Hallelujah. Jesus. Engana ukhalanga kushona baba wakho wakhala kushona uma wakho. Namhla kushona baba wakho awukhalanga. Watshela abantu ukuthi wena uyayiqinisa. Namhla kushona uma wakho ubhuquza phansi. Amen. Angithi ubhuquza phansi. Bakuthi ikinye. Naquleka. Amen. So igazi njalo lihlale lini lisivume? Where's the elephant? Oh. Ikhonto yaziyo mfana wami. Hallelujah. Ikhonto yaziyo mfana wami. Yazi umntana kuwe kwena. Akasimshaya izandla lebali. Oh, Ikhonto Jesus. ekungona. At least into eyikhona ikhona into nayazi. Yes. Okay. You know sizo bazongifakazela abantu esakhula nabo ngama 80s. 85, 86, 87, 88. Uyazi ukuthi
boyfriend yakhe yokuqala nqa. Boyfriend yakhe yokuqala nqa ayihambe emqondweni. Ngenxa ukuthi there was a covenant eyenzeka, the blood. And mawuzwa kuthiwa uyashada uboyfriend wakho wawunaye e-high school, noma ungayiqhenya kanjani uziwenza ngathi awunankinga kodwa isuke ishintsha uthi ile mbongolo le, ile mbongolo le, yabona hayi ngoba uzenza but because there was the blood, a blood covenant. Okay. Right. Can somebody open the book of Corinth, 1 Corinthians chapter 5 verse number 7. Abase Corinthians book qala chapter 5. Thina sathengwa ngegazi eliphakeme. Sathengwa ngegazi eliphakeme. Sathengwa ngegazi eliphakeme. Vula base Corinth fundi. Thina sathengwa ngegazi eliphakeme. Sathengwa ngegazi. Sathengwa ngegazi eliphakeme. Sathengwa. Right, fundi. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha, njengalokhu ningaba ngenamvubelo, ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu Jesu. Amen. Yenza kanjani? Khiphani imvubelo endala. Khiphani ni? Imvubelo endala. Bese nenza kanjani? Nifaka imvubelo entsha. Ngokuba nelethi phasi kanjani? Okay. So lana ke bese introducewa ukuthi ke okay, imvubelo endala bekuwumthetho we Old Testament